Sanibingelele emakhaya, sinibingelele ngani zakwethu kuphi nakuphi la nikhona ngendawo. Sinibeka namhlanje kuyisonto mhla ka-1 September siqala inyanga yamagugu esizweni la khona sizobe sibungaza isizwe sonke sibungaza amagugu ngokwehlukana kwaso. Nibingelele umduduzi ngwamkhwanazi sivela kwenhlangano iThuleni Organization. Inhlangano elekelela umphakathi enkingeni abasuke bekhala ngazo ngaleso sikhathi mangabe sinamandla sikwazi nathi ukuthi sibalekelele. Namhlanje sivakashelwe abazali nezingane zabo. Sizokwenza udaba nje. Ngiyaqala ukulenza lolu daba sikaze sihlangabezane ngaphambili. Nami seliyangithusa ke ukuthi uma lento ikhona isaqhubeka iyiphi kanti indlela efuneka senze ngayo sengesizwe ukuze sikwazi ukuthi ivikeleke ingaphindi yehlele abantwana, kodwa ke bazochaza abazali kanye nezingane ukuthi kwenzakalani ukuthi abazali kuphi abakhala ngakho nabafisa ukuthi balekelwe ngakho. Njengamanje ke sinomzali wokuqala nengane yakhe, kuzophinda futhi kungena omunye umzali nengane yakhe nomunye umzali kanjalo baze baphele bezosihlanisa ngalonke udaba bakhala ngalo ukwenzakaleni. Mama ngiyanibingelela ninjani? Siyaphila njani wena? Siyaphila mama mambani. Kumama uphumla. Waterloo. Mama Phumla ba? Sibalo. Ke Waterloo. Waterloo phase 6. Mama mamba nengane yakhe. Yebo. Yebo. Noma boy ungazishonga igama. Unjani boy? Ngiyaphila njani? Sharp, right? Yeah. Nomnyama ngayo. Na 12. Okay. Kwenzakalani ma? Inkinga lana esihlangabezane nayo kunobaba obezibiza ukuthi ucoacher aphinde futhi abe umzalwane uyasonta. Ucoachani methu ucoach? Ucoacher abafana uyabajimisa ibhola. Okay. Ubadlalisa ibhola abantwana. Umfundisi. Uyasonta Uyasonta uthi umfundisi. Akayi nomfundisi kodwa uyasonta. Ukhonza 7 days isonto labo lelesonta ngomgqibelo. Ukhona endaweni? Ubefika ngokuvakasha lapha yana evakashela omnye ubaba abasonta naye. Samazi kanjalo ke eloku ethatha abantwana egijima nabo emgwaqweni ebajimisa abantwana baze abantwana baye enjoy nawo lento yanhle. Njalo nje maye khona efikele kwayo lo baba lo osonta naye afike athatha abantwana agijima nabo emgwaqweni aze egcina seyana bawona ke egroundini eloku nje ebadlalisa ibhola. Aphinde futhi athi mabezoba nama conference mhlambe kwezinye inkonzo abasonta nazo afone acela ukuthi ucela simboleke abantwana kuyokwenziwa iBible study enzela ukuthi nabo mase befika enkonzweni la kuyinkonzo khona yabantwana bakwazi babe namavesi abazoshumayela ngawo. Simnike futhi nalapha abantwana ngoba phela sizixolela ukuthi abantwana baqoqekile ngendlela enza kahle lento ayenzayo siyayithanda nathi. Abantwana bethu bazosinda ekubene ezitolo zamaPakistan emacontainer, bazosinda ehungeni nasensangweni, bazosinda nakwezinye nje izinto ezingasile nakwezinkunzi ezibanjwa ngabantwana. Sizixoxa thina abantwana bazosinda. Sethuke mangaba kunake sekuvela lento ukuthi abantwana bathi uyabadlwengula, ulala nabo ubagenyisa amaphilisi amancane, amaphilisi njame ngathi iqanda amhlophe, abese beyafaka amafutha la einqeni, abese efaka ke ifofo la ezinqeni ebantwaneni. Saqala ke kusethuka ukuze kuvele lento shukuthi mina ndanibekile imali lo wami umntwana wathatha le mali kwayothengwa ezinto ezidliwayo omagwinya kanjena namaglue bese bebhema neglue abantwana nomngani wakhe. Ndifuna imali ayikho. Ndifuna imali ayitholakali. Akekho lo uthe uye esikolweni kanti uhleli nomngani wakhe. Naye umngani wakhe ukhona khona lana. Mayebuya afike ethi ene ifofole yakhe uyibona iphuma igazi ukhongozele kanje ngethishu uthi uvile esikolweni. Ndinganake ndithi mina ndifuna siqale lana imali yami ibipha esikhwameni iyephi. Aphika umntwana ethi imali akayazi. Futhi ndingabe nankinga ndiphume ndihlangane nomngani wakhe. Umngani wakhe ndibuza hayibo umgcinele ukubona umngani wakho. Asho athi hayi kade sinaye naye izolo benganga esikolweni nami bengayanga besihlezi ekhaya. Ndithi mina nawe ubonga esikolweni nathi yana bengayanga. Yini na athi nayi bendigadile ingane encane inomkhuhlane nami ndandikho right ma. Ndithi mina umngani wakho lona ayikho na imali obeyiphethe. Athi na ikhona. Nithengeni ngayo. Athi na isithenge amagwinya, sathenga ama chips, sawudlala esinukeni. Yaphela athi na cha andibese andikhiphela ushintshe. Ndithi mina asambe ke siye kuye. Uthe le mali uyithathe iphathele uthe uyipho ubaba wakhe. Nangempela sihambe nomngani wakhe lona siye endlini kulo wami. Masifika ke enganeni yami
ndiyivuse ilele phezu kosofa. Ndibuza hayibo le mali othweni kubaba wakho Mpembu imalini? Ayisaphuma imali. Umngane nako sendinikile ushintsho sengakumina. Ndiphume ndiye kubaba wakhe ngaphandle ehleli nomnye ubaba oyiforum. Ndifike ndibike lento athi nambize ezelana. Ndiyame ndiyombiza size naye nomngane sesemba sesibathathu. Lo mntanami nomngane wakhe nami. Fike ambuza ubaba wakhe ndikunikile imali? Cha. Uyithatha epho le mali indaba untshontshe imali kama wakho uthi imali uyini kwendima akhuswazi amshaye. Abesethi umngane wakhe lona malume yima malume sinenkinga ungamshayi. Ukhowutsha yisho nawe mngane wami ukuthi ukhowutsha usenzani? Hawu ukhowutsha yisho uyamshaya baba wakhe athi yisho ukhowutsha unenzani? Basho ukuthi ukhowutsha uyasilala. Wathi singasho masisho uzosibula oqala abulale imindeni yethu yonke phambi kwethu simbona bese egcina ngathi ebese yasibulala. Yingakho ke mina singashongo. Sasuka ngaleso sikhathi lo baba lo eforum bevele evakashele lo baba wala ekhaya wavele wakhipha uover wabiza iforum. Nami ndabe ndingena efonini ndingena emagroupini ala ngaphakathi baba ukuthi hayibo anizeni nansi inkinga sihlangabezana nalala lo muntu esithi ngikhowutsha athi nesithi uyena ophephisa abantwana bethu kanti yena usethola abafazi bakhe uyabalala abantwana. Nangempela wabe ngesosikhathi esikhowusha lona usegroundini ujemisa abantwana uyabajemisa abangaya esikolweni bancane le igenge lena ngoba unamathema amabili ngabana nabanye bangathi bangaphezudlwana. Hayi bese befika ngempela amalungu omphakathi afika namaforum afike kwenzakalani siwachazele kubuza abantwana bachaza abantwana ukuthi okay iplan ithini ngoba phela lo muntu akahlali lana mhlambe ongenzeka namhlanje okanye uyahamba asimazi sho ukuthi ke baseshe ebantwana naba bathi abantwana vele uyahamba ngo-4 bese iyasuka ke kunaka amadoda eforum amlande egroundini kubuywe naye mayefika nawo lamadoda eforum bese kubizwa ingane ngesosikhathi sasizishiye kwami endlini sithezwe namasitalelana zinganyakazi. Bafike iforum babuze abantwana ke sekhona naye ukhowutsha lona avuma ukhowutsha ndoda lento itsho ngabantwana uyayazi athi yena ehand yayazi yini athi yena long story abakuqambela amanga athi cha kodwa nje long story sho ukuthi wona iforum ithi ke akangashawa ke ngoba sevele uphumelo bali icala lakhe uyalivuma akufonele omnye okungena ozobiza amaphoyisa nangempela afonelwe ke lo bhuti afike naye ambuze 200 qala umbuze phambi ngoba ubiza amaphoyisa ambuze ndoda ithini into yakho lento isho abantwana uyayazi athi na yenzakala kanjani hayi long story kuthiwa ke akazushawa ke kumphakathi makaye kwangashawa ubese kubizwa amaphoyisa kanti India lo lelo kumakhelwane wakhe selibiza uelection qale kufika uelection amaphoyisa ngoba wona athatha isikhathi sawo vele mebizwe endaweni akasheshe ukufika ufika uelection bambuze uelection indoda what is wrong achaza ukuthi hayi lento isho abantwana iyiyo uyayazi iqiniso yindaba athi hayi long story usho kwana ke ku election akhuphe ke insimbi amamfaka ezandleni kuthiwa ke makahlale phansi ke alinde ke amaphoyisa sewuvele sokeqala vele sekubamnyama ngoba kwasekulate ngesikhathi kuvela le ndaba. Hayi ke ahlale ke amaphoyisa akafiki baye befika umphakathi umphakathi ngofika kuye bebaninzi abantu bese siyabizwa ukuthi thina boba beingane siye ngale emaphoyiseni ngale kwa election ezimotweni zabo bawosibuza ke pha ukuthi into eyabanga sanika le ndoda abantwana ukuthi mayibe ukhowutsha wabo ibajimise yini eyafika iphethe yesabonayo ukuthi lento ayenzayo ufanele ukuthi abe uyayenza eyayimvumela sithi thina cha thina singabantu abamnyama asiyicinga ngalento ukuthi sithi makaqale aveze amaphepha ngoba lo muntu ungumuntu okholwayo ubaba esimaze ngaye alikho iphutho ke walenze ekuhlaleni uze wathutha wohlala emhlasini lo baba esezakhela umzi wakhe ephuma emqashweni samnika abantwana ngoba simthemba sikudala simbone eyenza lento okujimisa abantwana futhi lo muntu uyakholwa simthatha ngoba thina usindisa abantu bethu ayikho into sitha siyakhala isibhaqo ngolomphakathi bamshaya kushawa bana ke ukhowutsha hayi ke bembamba ke kwaze kwazofika ke amaphoyisa afika ke amaphoyisa ke amthatha nathi kwathiwa masingene ezimotweni thina abazali sangene ezimotweni kuna siyovula ntoni icala Everelem sahamba ke kwasanga kusasa ngolwesithathu sabe silandwa ngumseshi esisa esibhedlela eGandhi abantwana laba beyocheckwa khona ama results ke asikawatholi ima kuthiwe basifonelele bathi sizofika ngomhla ka12 sizowalanda okuba ngasizelana sinengxaki sicela usizo ngoba ngomhla ka26 ubeyile enkantolo lo baba kodwa indlela ekwenzeke ngayo kudlalwa umshikashika nje kama ngathi enkantolo sesifikile sifika phathina ngabo 8 abanye bazofika ngabo past 8
sahlala kwazothi sekoshaya o10 to 1 dala sihleli akabizwa lo muntu kodwa abantu bayabizwa abantu abazilima emacaleni lo wethu akabizwa suka baba babini beforum bangenela ngaphakathi enkantolo eB Court babuza ukuthi hayibo lana sizecaleni lo muntu okanjena ucoach kade sihleli akasilithola igama lakhe asiliva nje libizwa abantu bayabizwa bonke sesesilameni lokulambeziswini hayi avelathi uyintombazane yeNdiya ithi hayibo lo muntu ubizwe ekseni sephumile enkantolo nina sho ukuthi beningakafiki sithi nebe hayibo bebe singafika kanjani baphuma abadada beze ukuthi bathi hayibo lo muntu esimhlalele lana kuthiwa sevelile enkantolo ekseni kanjani kuthiwa akasekho sephumile enkantolo hayi ke vele sibuye sonke sithi mbo enkantolo singene ngaphakathi ke nguna la azoqolela khona icala hayi ke sibanga umsindo ke sibuza ukuthi ukhulume nabani lo muntu manize nisitshela ukuthi nina icala lehlishiso lomhla ka5 besiphi nabazali bezingane yini nina amaphoyisa severele mina nobugebengu kangaka noma lo muntu mhlawumbe unibribele ngemali noba unikwazele kwenzakaleni yini nivele nina nimnike idate nihlehlise icala nimnike idate thina simoshakalelwa ngabantwana bethu singekho nenze kanjani unithengele ngemali sibathuke nivele niqhumisa isililo ke enkantolo qhumisa isikhalo ke ukunaka ayike singomama ke silekelelane ke namadoda nanga nawo ayabuza ukuthi kwenzakala kanjani sithi siyamfuna mbuyiseni sho ukuthi akazi basabuyiselwa sithi cha ke shothi sifuna umphathi ke wala asiphumi lana ukuthweka asihambe siye eroom bani ezansi ke siyofaka khona icomplaint sihambe nangempela sifika pha lo babe simfuna ukuthi masiye kuye afike lo babathi ayikho into endizonisiza ngayo phindelani khona ngoba sho ukuthi khona mhlambe ubudedengu obenzekileyo mhlambe nibiziwe ningekafiki mhlambe nibiziwe nangezwa kodwa njena phindelani kubo ukuze nikwazi ukuthi nisizakale nithi nifuna thina sifuna ukumbona abuye angene enkantolo athethe axelelwe lento esiyixelelwa ukuthi icala lehliso lomhla ka5 kushiwo sikhona hayi ukuthi una sezwe izilima kudala sihleli lana ukhulume nabani lo muntu nangempela sithe singekasuki kusuka kulo baba lebe kuthiwa masize kuye sizise complain kwaqhamuka omnye umuntu ongisise osebenza khona pha emaphoyiseni wathi na phindelani ngicela niphindele enkantolo phezulu nizosizakala lento eniyifunayo nizosizakala kodwa ningabisabanga umsindo imimoya sicela niyehlise sho ukuthi kwenzeke iphutha la kwenzeke khona iphutha nambe ningekho kodwa ke ngikuna ke ngendlela esenichaza ngayo sicela ukuthi nehlise imimoya kodwa ke anisangeni nomphakathi uma senongena enkantolo sesizocela kungene abazali sathi asinankinga khona la kubazali vele thina simbalwe kwahlephuka nje abantu abaninzi bathi sonke singabazali baphuma kabanye kumphakathi ke bahamba ke bayo ngaphandle bona bolinda ngaphandle saphindela khona ke eB Court safike sememnyango ke la sicenga ke iphoyisa ukuthi licela sihlise imimoya singascream ngoba ngunama scream lana ngokulandelayo kuzogcina ungavumi ukuthi asingene enkantolo sithi thina asizungangena enkantolo kanjani nina nenzwa yini ukuthi abantu mabeboshiwe lana nezinto enithandayo masibalimaza abantu simbamba umuntu esenza ebhedayo simbulala singumphakathi niyaphinda futhi nithi sithathe thina ingalo umthetho usuthathele ezandleni zethu sizisa ngokuna umuntu ogangayo emphakathini nina futhi nikhusela yena apha ngenikhusela nina abantwana bethu lento yenu nje na inaliqiniso ukuthi vele lento hlelisho kuthiwa everelem amaphoyisa khona ahlele njena enetiya iqiniso alikho sendiyayibona namhlanje lo muntu lona ngicela ukuthi savele sambulala kuthethwa ukuthi umphakathi wasewuthalo ubulela umuntu sahlonipha washawa ukushawa vele fanele lashawa phela lento ebenzila ke ayinhlanga kodwa ke kuna ke nina senisenza izilima nangempela sema ke eminyango ke lana ke waphuma obequla icala ngaphakathi wayesebizwa ke kwayimase singena ke wasefunda kumshushisi ke icala lakhe into ayiboshelweyo ukuthi wenze into nebantwanini kodwa ke nguna ke inkantolo iyaxolisa ngokuba lento yenzekileyo shuthi kube nephutha kodwa ke nguna ke inkantolo seyiyaxolisa ke icela sihlisele imimoya okuzokwenzeka yona ngokwayo ayikamniki ibail ngoba ummeli wakhe akafikanga uzofika ngomhla ka5 njengoba inkantolo ezobuyela ngomhla ka5 uzobuyela ke una ke enkantolo ngomhla ka5 sekukhona ummeli wakhe ukuthi una ke sekuyocaca ke lapha ukuthi ke ummeli wakhe uyamcelela isicelo sebail okanye kanjani kodwa ngokwenkantolo akanikwa isicelo sebail usazoke nje agcinwe khona okuba ngasizelana sicela usizo ngoba siyabona ukuthi khona ubugebengu obuzokwenzeka pha kule nkantolo ngalomlisa ikhona into ezokwenzeka ngathi sigcine thina sesihlekwa babantu abantwana bethu bayahlekwa ngabanye ezikolweni nathi
gcine sokucaca ukuthi into ebesiyibophele lo muntu ayikho. Besicela nje usizo ukuthi indlela eningasiza ngayo ukuthi lo muntu lona asifuni thina abuye singumphakathi. Sifuna ukuthi njena umthetho uthatha indawo yawo bamgwebe bathatha ukhiya bamvalele endlini yedwa ukhiya bawujinjele emdlodelwandle. Sihlukumezekile ngulomuntu lona ngoba ugecela impilo zabantu abethu phansi. La maphilisi awanika abantwana asiwazi ukuthi ngabantoni ekugcineni azokwenza ntoni ebantwaneni bethu. Abantwana basebancane. Sicela nje usizo nesisize kakhulu. Ningenelele nohulumeni mayindlela ikhona angenelele. Thina sinazo ezimali nabani usebenza kwamasipala uzogcwalisa izimali kummeli wakhe mhlambe usamfuna ummeli nje bakuthiwa akekho mhlambe ummeli osafunwayo ozomthi mfi ngezimali thina ngoba singenamali abantu abethu ebedlale ngabo sigcine sesinto yensini. Besicela nje basizela nasingabazali sicela ukuthi nani ake ningenelele nisincede makunendlela eningasinceda ngayo. Ngoba sizelana ngoba sinithembile sidala sisivangani ukuthi niyabasiza abantu abanenkinga. Nathi ngako sithena le yethu inkinga asike sizoyiphalaza apha kuni. Nasemaredio nehlala niva mina manithetha e-TV nithetha ndihlala nje nimamele kodwa ndingazi ukuthi ndikanithola kanjani. Inhlanhla leyo kanti umakhelwana unayo inamba yala ekhaya. Wandinika wathi fona nansi inamba nicela usizo mhlambe nosizakala. Sicela usizo tata into esiyicela lana. Enkosi. Yebo. Mama ngiyaluzwa udaba lenibhekene nalo hlukunyezo lezingane ngokocansi. Kumina kunika isifundo nje ukuthi nabazali abanye ukuthi iyiphi indlela efuneka ngempela senze ngayo ukuqinisekisa ukuthi izingane nathi siyakwazi ukuyidlalela nokuyibheka indlela ebehavior ngayo neshintsha ngayo. Uyabona nje umama uyachaza ukuthi ingane bekade irathi normally but ke usebeka imali sintshontsha imali and iyabuya futhi ingane iyamtshela umama ukuthi inenkinga ngaphambili ngokuthi mama naye phela wayesenomdlandla ukuthi udinga imali yakhe wafocusa kokwemali kwangabuka ukuthi ingane yini le iphethe ngaphambili egulayo. So ke amanye izinto engicabanga ukuthi kufuneka siyiqaphele ukuthi ingane sikwazi ukuyinaka zizokwazi ukukhuluma ngoba mhlawumbe ezinye ingane ziyasaba ukukhuluma kuthina njengabazali but umuntu wangaphandle ziyakwazi ukuthi zingakhuluma kena. Kodwa ke nayo boy nango sisuke sizwekena boy sharp shayela qa sho kwenzakalani boy nangumakhe echaza indaba kacoach wena. Yebo ucoach umuntu owasidemisa ebholeni abuye asiyise esontweni. Yebo. Ethi asambe nisofunda amavesi. Nifunda amavesi? Yeah. Esontweni? Yeah. Okay. Impilo bekuradi nokuthi nemsekocoach wena imjwayele kumnandi. Yebo kusasemjwayele kumnandi sihlala naye. Iqala kanjani lento ethiwa wayenza ngani? Wayeqale asigeze bese asinikeza amaphilisi okulala. Simbuza ukuthi awani athi awuklina ngaphakathi. Uniphusa ke amaphilisi unigeza ke endlini yakhe noma esontweni? Wayesigeza endlini yakhe. La afikela khona? Yeah. Eyeke lo baba lona asuke efikele kena? Loyo wayesendlini yakhe naye. Oh banezindlela ehlukene? Yeah. Waqathi gezani iqala? Yeah. Mase nigezile? Asinikeza amaphilisi. Niphuze amaphilisi? Yeah. Bese kwenzakala emva kwalokho emzimbeni? Bese siyalala. Isemini sebusuku? Ebusuku. Wona nilala nakuyena coach? Yeah. Manje bana amakhelo mina esontweni? Yeah. Uma senilele? Asigcoba amafutha ey'nqeni. Athi wenzani? Suke sesilele. Wena engaboni? Yeah. Inini la nibone khona ukuthi khona okwenzayo? Mina kwavuka phezu kwami. Wambuza? Cha ungayithulela. Wathi singasho abazali bethu ngoba masisho uzobulala abazali bethu esabulala nathi. Sasaba ukusho. Manje emva kwalokho ke mase sekusile emini unjani nisaxoxa naye mhlawumbe senalokho ukusaba nomhlawumbe isithombe sentade yenze ebusuku kuwena? Cha sasixoxa naye. Okay. Basahamba emsebenzini. Mana abangani bakhe abanye oteammate uyabatshela ukuthi ebusuku kwenzakalani kuwena ma? Ngingabatshela. Kodwa sagcina sesidelana. Okay. Emashini bekungabe ubuhlungu ngemumva? Ngokubuhlungu. Kunzima ukuthuthusha nasekhaya? Yebo kunzima. Ofisa ukubona njengawe nje ntwana yami ikuphi ofisa ukubona kwenzeka ngawo coach? Ngifuna ayejele. Ayejele? Yeah. Okay. Kwabanye mhlawumbe kodwa ngabakho nezinye izingane ungathini kuzona ukuyiqwashisa ngesimo esikanje ngoba nje kwawusaba ukukhuluma wena nakubona mhlawumbe okwenzakalayo
ukuthi yini abangayenza ngofisa kwakho mhlawumbe uma bebhekana nesimo esinjengalesi ungathini kubona? Ngingacela ukubasiza. Okay. Ngoba njengoba nanisaba ukukhuluma nisatshiswa senizena kwazi ukukhuluma manje. Yebo sisiyahamba. Okwabanye ungathinda ungathi abenze njani bona ungathi abakhulume noma mhlawumbe benze njani ngoba phela nabo mabesatshiswa nabo ungaba advise uthini mhlawumbe? Ngingathi abahambe beye kwabazali babo bayosho. Okay. Hayi kulungile bona. Ma asithembe ukuthi ubulungiswa buzoba khona yabo. Thanks for the sake ukuthi ibhila ngithi usangaphakathi ejele. Yeah. Yes, lokho kukhombisa mhlawumbe ukuthi umthetho icaleni eqinile ngoba akekho ngaphandle sinamacala into yenzeke nini le? Last month. Uboshwe last month? Okay. Kule nyanga. Ngomhla ka-13, ngomhla ka-13 August. Sinamacala nje anzima kade siwenza njengenhlalo ithule ukuthi umuntu uboshiwe mhlawumbe ngasasephumile manje bezama ukubulela abantu but othusayo ukuthi ukhishwa umuntu kanje but kuleli case siyabona ukuthi kwamanje usengaphakathi. Sithemba ukuthi nathi sizokwazi ukuthi sithole nabo umseshi ukuthi kwenzakalani nakuyona inkantolo nomshushisi ukuthi sibone icaleni le kanjani ukuze mhlawumbe ukwazi ukuthola ubulungiswa. Ngoba naba khona umama nje ebesenayo ohlala ePhagethe oyisihlebo sakhe. Sathi masimbuza ke lapha sisahleli nje ngaphandle enkantolo. Wathi lona kusukela wabanguye nje wathi inhlo uphila lempilo. Ulala namanye amadoda. Akanayo umuntu wesifazane. Ulalana nabantwana aba. Impilo nje yakhe. Yebo. Ngoba ukhona omnye umntwane obeze naye khona eWaterloo. Lo mntana nomna 9 nomna 10 na. Okungena ke nje nebe kungumfazi wakhe nje ke ba umemshiyisile uma wakhe lena evakashena la eWaterloo amnika imali umntwana ahamba esikolweni abuye futhi abiyele kuye. Size samhambisa umntwana ngoba wona ke yena seboshiwe. Kwayima ke sithatha lo mntwana sihamba nomseshi sesibuya eGande esibedlela beyocheckwa umntwana indlela ekhaya uyayazi wasikhombisa ke samgoduse sambisela kuma wakhe. Uma wakhe masifika uthi yena akamazi yena ubezitshela ukuthi ingane ikubaba wayo ngoba vele mahamba iya kubaba wayo ayimtsheli ngoba abasathandani nobaba wayo sebahlukana kodwa nangokuhlala bahlukene. Ibengazeni ukuthi ikule ndoda uthemezwa eredwini wafona esemsebenzini wafonela yena ucoach lona coach ifoni wangayibamba sho ukuthi ngesikhathi ke kuna asesibedlela ashayiwe sana before mhlawumbe kanye wayishila endlini la phawe efikele khona ngoba kwathi makuyiwa kwafika kwathiwa umseshi uyile phayo wafika khona ubhakha wakhe wathi into zakhe azikho lana lo muntu bezethola indawo yokuhlala ePhagethe ngoba nasemhlasini beseqalisile lezo nento zokulala abantwana wabaleka usho ukuthi abasemhlasini abantu bebemthembisa nje ukuthi bayamqeda ukumnquma wabaleka wathola indawo phi ePhagethe usho ukuthi le ndawo yona ke iyona ke ebesingekayazi kodwa apha ebantwaneni ukhona umntwana oyaziyo lo ndawo leyo obeke waya nayo kuyo. Okay, nasebona. Yebo. South Africa sicela ukuthi sifake ke umama umzali wesilandelayo sibili sizwe lapho udaba. Njengamanje simukela umzali number 2 nomntwana number 2 ngokulandela kwabazali nezingane. Mtaba basanibingelela ba. Yebo njani? Siyaphila. Siyaphila. Baba bani? Ubonisile igama noJafu Sibongo. Baba ndodana. Ubaba ndodana lo. Yebo. eWaterloo phase 6. Unjani boy? Ngiyaphila. Uyaphila boy? Awushayela? Cha. Yebo, baba kwenzakalani bo? Mina ndafonelwa ngisemsebenzini abangisebenzela lapha eMkhomazi. Yebo. Hayi mfonelo umama lo umama Mashusha lo badila. Yebo. Angifonela athi hayibo nakula uthi ingane zilala ucoach la. Yebo. Hayi ndithi mina ngoba ndisemsebenzini wowo shuthi ke ngikwazi ukukhupha lo xashwa bese ithi hayi ucoach kodwa seyifakiwe ku forum lendaba ukuthi alandwe lapha egroundini ngoba kwakubonakala kuselapha egroundini la sajimisa khona ingane. So ke mina umazi kwami lo baba lo ngaqala ngatshelwa umnyusisi wathi kunobaba bekade ngifuna ukuthiwa ukhanyayo ucela ukuthi ingane lezi le yami ukuthi hambe nayo isonto nje baphinde ezifice sivele sidlala ibhola lapha abese yayijimisa ke ebholini
ayina impela bose ngabuza mina leliphi nelo sonto abese yalisho ukuba leli sonto omgqibelo ngase ofisini lekhansela khona eWaterloo. Angilazi ke mina. Hayi ngisho mina ayikho inkinga. As long usuke ngekho into enzobugebengu. Uhlale ke. Uthe kusemveni ngokoka abese yafika yena ke lo baba lo. Abese yafika ke azosho ukuthi hayi ubaba ukhanyayo ongwazi lisikisile eEastern Cape. Okay. Ubecela ukuthi umfana lo amane umdlali bodlala nayo ibhola njengoba ukwazi ukujimisa abafana abancane nje legenge esencane le ukuthi badlale ibhola. Aphinde abahambise esontweni. Na impela ke ebefona sinesibe ngiWhatsApp naye. Sifonelane. Ehlala khona lapha eWaterloo. Ngoba bekangaba mangazubuya umfana lo wami bengitshela shayi gasele bengicela ukuthi angabuyi umfana lo namhlanje uzobele la ukuthi then uzobuya kusasa seyiye esikolweni. Ngoba engaba bezamoshele ne uniform afike seyiphethe uniform seyiwashiwe la. Anibonze kuhamba kahle. Hayi nami ngisho ngihamba kahle. Befika na kumina futhi egcikini sixoxe nje. Athi umfana hayi ibhola uyadlala nasesontweni futhi wenza kahle. Ngathi mina inkinga enginayo naye ukuthi esikolweni uyaleka. Washayi uzozama ukuthi amfundise le ndaba zesikolo ukuthi yabo njengoba no maths kanje. Asho mina hayi ungangisiza ke lapho. Hayi sakuvumelana kanjalo nalo baba. Yaqhubeka ke impilo lo WhatsApp uthe seyishintsha ke ishintshele eParkgate. Ese move eWaterloo. Wangitshela wathi uya move eWaterloo uye eParkgate. Yabi nankinga ke lona wangiboleka imali wathi ngimboleka imali kwasho ukuthi hayi anginayo imali sengiyisebenzisile. Uthe inyanga elandela waphinde wathi akucela ngimboleka imali enga 500 rand ngamnikeza futhi. Wayibuyisa futhi imali masukuphela inyanga akathi ngoba bekumuntu esixoxa naye efika futhi kimi sixoxele nje. Ngingazi mina ukuthi kanti lo baba lo senzani ilima sobabili. Ayi kuhlale ke uzothi umakhelwa nami osebenza khona eSpy Waterloo. Ajabu yemakhe. Le ndoda le edlalisa le ingane ibhola. Uyazini uba seke yaboshela ukuthi ilala nabafana abancane. Ngisho mina hayi ngiyazi mina lento. Ashayi emhlasini yayenza le ndaba. Njengoba ngathi la nje isuke icashile la. Hayi ifike endlini ngiyixoxa le ndaba. Hayi ivele indaba ethi hayi lo muntu bevela akathembakele lo muntu. Bese ngambuza lo wami umfana awusho ndoda. Lo coach wenu lo unaye unkosikazi ukuvena ngayo. Athi cha. Ingane unazo yena. Athi cha. Niyena umuntu esifazane efika la nihlala khona naye. Athi cha. Hayi una umuzi mhlawumbe mawuze emakhaya. Hayi. Niyena umzi mhlawumbe uthi uyagoduka ukuthi bathi abakaze bezwe ukuthi uyagoduka. Bese ngambuza umakhelwane wami lo ukuthi ubaba lo unaye into yakhe ithini i-background yakhe. Athi hayi akaze eve ukuthi unonkosikazi akakaze ezwe ukuthi unengane. Hayi abamazi ngoba vele babesayide elilodwa ngale kulisikisiki vele. Hayi sekuzoba nje kanjena nje mina sekuzovela indaba nje ukuthi lo baba lo uyayilala lezingane vele mina ngisekho mina sengimbuzileke lo wami. Ngithe mangimbuza lo wami ndoda le ndoda inithinta thindini ebusuku. Wathi lo wami cha. Washo mina ke mayethi lo wami cha shuthi yena akayikafiki ke lento kuyena shuthi la eWaterloo akakabenzi lutho lengane. Ngicabanga ukuthi kwadlula lo suku lolo sengihambile mina senisemkhomazi wayengathi ngifonela uthi ubenze kanje ingane. Wathini waphinda umbuza ke? Okay. Baba azange ngibesambuza. Namanje nje angaze ngimbuze lo wami ukuthi mina akangichazela ukwenzakala kwathi ngathi ngoba ndiyahluleka ukumbuza. Yahluleka. Umama wakho khona? Ukhona. Konhlala. Sihlala sonke. Kunjani boy? Na indaba kacoach la. Unenzani ucoach? Ucoach mina wayefika angilanda athi asihambise eParkgate. Ngithi simtshelile yini ubaba athi sengimtshelile. Siye eParkgate afike lapho fangigeze angigezise isizinqo. Athatha icoconut oil ayigcobe enqine samphuzisa amaphilisi. Asathi asambini solala ngihamba ngilale ngithi ngiyavuka ebusuku sekusephezulu kwami. Esekuthi ekseni ngivuke ngizizinqeshule bengikhishwe isisu. Imali ngethawulet ithi coach ngikhishwe isisu athi mina ayikho into engakusiza ngayo.
Asho kanjalo kwathi ngelento ngomhla ka9 kofuna sibuyele esikoleni wangangibuyisa wazongibuyisa ngomhla ka10. Bengakubuyisi nje mhla kanani nakhona wenzani? Wayebelenza lento uma bengekuyena ehleze ngenza. Bengekuyena. Wathi uma ngasho uzobulala imindeni yami. Uzoqala ukubulala phambi kwami. Esokuthi mina ngiphila impilo embi naye angibulala futhi. Manje ekhaya nawe wasaba ukusho? Yebo ngasaba. Nangesikhathi baba bekubuza wamfihlela? Yebo ngamfihlela baba. Ezinye iy'ngane esikoleni seziyazi ukwenzakala mina. Yebo seziyazi. Zinjani nazinye? Ezinye beqhamuka zangihleka ezinye. Yebo. Ezinye zimbuza imibuzo esengayiphendula ngoba athiwa ngayiphendula. Uyafundeka kodwa esikoleni mama zikuhlukumeza ingane? Yebo uyafunda. Okay. Lento emqondweni iyabuye noma mhlambe ngizayicabanga. Iyabuya ngiphuphe ngayo futhi yenzeka. Okay. Yikuphi ofisa ukubona sikusiza ngakho nofisa ukubona kwenzeka? Mina ngifisa ukuthi vele afe nje esithubeni. Angeke Ngifuna afe. afe? Yeah. Ngokuhlukumeza kakhulu. Yebo. No, baba ufisa ukubona kwenzeke kuphi baba? Ngifuna kwenze ubulungiswa mina baba. Yeah. Aboshwe lo baba lo. Futhi ngifuna agwetywe ngesenzo sakhe ngoba akayiqali vele lento ngoba ngizwile ukuthi akuvelile ukuthi vele ukwaboshwe licala likanje. Yeah. Ngicabanga ukuthi last year mangaphazama. So engazi ukuthi mina ngifuna kwenza ubulungiswa aboshwe nje agwetywe. Yeah. Ngoba manje nathi lento singabazali isihlukumezile futhi bese singalindeleke thina ukuthi ukhona indoda yasemakhaya engenza into efana nalezi. Wa manje abantu sibazi sesive phela ukuthi abayizenza lezi zinto abantu usuke besejele asikazi ukuthi bona umuntu ongaphandle esenza into efana nale ingane thina bese siyitshela ukuthi ubaba nje oright othembekile ngoba nje ingane ekwazi epacket iyona le yami ngoba iyona beyicela ahambe naye epacket. Yabonga usuku nje bethi iphethwe isisu wangayibuyisa esikolweni. Wangitshela wathi ingane iphethwe isisu kanti uyihlisa izinto ezidlisa zona. Wathi uyiphelezelilwe isisu belethe esikoleni ngafonela uthisha wayo mina ngoba kuthiwa uthisha uphinda anqabe ukuthi iziphume zihambe ziye endlini yangasese mangaba zicima isisu. Wathi yena ubhalile incwadi wamnika umfana lo wami ukuthi ayinikeze uthisha wakhe ukuze azi beyiphume umzali. Kanti ingane uyidlisa lamaphilisi adlisa wona esingawaziyo ke thina abazali ngoba nokuba ubanjwa wakhe kwathalo mina bengekho mina. No, siyabonga baba. Ngizwa amazwi nje yaphuma enganeni uthi ngifisa ukuthi afe yabo leso sihlungu leso. Umuntu omncane mangaze akhipha amazwi nje ngala ukuhlukumezeka adlule khona kodwa ke no sizoneseka abazali sibone ukuthi ubulungiswa nebuthola yini. No, siyabonga baba, siyabonga. Nawe boy qini. Qa. Kuzaba right ntwana eh? Yeah. Okay, no, siyabonga. South Africa njengamanje sinomzalo number 3 nomntwana wakhe naye bo kusemdaba ukuhlukumezeka kwezingane zabafana ehlukunyezwa ucoach no zimthatha njengokuthi uyena beyiqeqesha ebholeni kanti ucoach akayiqeqeshi ingane wenza lokho akwenzayo. Sanibona ma? Yebo sawubona. Njani ma? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila mambani. Nginonhlanhla Thahle, ngihlale eHotel Phase 6. Yebo ma. Izinjongo zami zokubasize apha ukungawuphathi kahle endaweni esihleli kweHotel ngakwengakuhlukumeza kwezingane. Kwathi ngomhla ka13 ngamphuma kwasisi wami khona into engayoyithatha khona. Ngithe mangikhuphuka kwasisi wami ngahlangana nentombazane kaMama Mashosha. Wathi makalisapho le nto ngangitshela ngithi ucoach uhlukumeza izingane nansi ekuseyenzile kumhlengi. Ngithi mina awu yini kambe ngoba ungitshela ngisendleleni abese yangitshela ukuthi hayi leyo ndoda le ilala izingane ezinqini. Ndithi ke mina awu ucoach athi kena ngihambe ngendlini ngifike ngibeke ibhakede ngithema ngibeke ibhakede shuthi ibuye imemory ukuthi cha njengomzali ake ndo attenda le nto ngoba ngenzeka mhlambe niyami ingane ngoba ebethanda ukuyibiza elala nayo ingenzeka kuba kwayona ikhona kulanto ngisukumile ngangandaye ngifike ngicele ukubuza kuMama Mashosha lokade lana
abese yangiyanitshela mama Sibali ba hayi lo baba ebelala izingane zethu lo ebesithi ezibiza ngomfundisi ukuthi uyasonta naso. Ndithi mina awu ngelinye ilanga mina wafika kumu November wacela ingane yami ucela ihambe umlalisa. Ngambuza ukuthi mina awu coach wolaliswa ingane athi ayikhuleka mawakhe bengibiza ngoma wakhe ayikhuleka mawakhe uzohamba undlalisa. Ngavuma uhamba ingane yolala ngosuku lokuqala November. Kuthe sim 2 waphinda futhi wazomcela cela hamba umlalisa. Yavuma futhi uthe ngosuku lesithathu sekudlulile uNovember kusiphambi la koJanyali bave kuFebruary bave apha October ndaze October na. Ndive ingane xa ngisithi mina uthi ucoach uyakucela nangomgwaqo ngithanda ukubiza. Baleka ajikele emva kwendlu. Yabaleka usijikeleza indlu la ngihlala khona. Ndithi mina awabaleka yini manje akhale. Athi ma ungasho ukuthi ngikhona ithandikho. Ndithi mina awusapho ngoba vele ujwayele nje ukuhamba uyolentoza uyomsiza ucoach. Athi ma hayi andifuni. Akhala invest athi sithi zothi nenye intombazane engumakhelwane wami. Ndithi mina awu sithi awusofuna uba yiphara yini ngoba phela simbona ba emane nicela nesontweni. Ibekuthanda vele bathanda abathathe ahambe ngala esontweni. Basonta nabo futhi wazi wangitshela ukuthi avecula kahle ingane yami esontweni kusande school ingathi nje idinga umzali. Nawe ma wakho bokuziphe ixesha uhambe uyofika esontweni uyibone ukuthi ingane yakho ikhuthele kanjani. Ndithi naye coach awukafiki ngoba nami vele ngingumsonti kodwa ke ngesinye isikhathi ngizoze ndifike ndizombona. Kwahlaleka. Sho ukuthi wayemnyeka mboma akasafuni kade ehamba naye ebaleka ahamba ebholeni ayeke. Uthe usuwaze kwanyulanga wazofika kungolwesine wacela ingane yami entombazana. Wathi cela bahambe bayisontweni la kuthiwa kusemafletini khona. Yathi ingane yami ayigeka ngikwazi coach ukuthi emafletini. Wayeka ke wahamba nezinye ke wahamba nazo emafletini khona apha. Wabuya ngosuku olulandelayo wazoboleka u100 Ngithi mina awu coach ngoba imali nayo kwenzekeni ngoba kufanele uholile. Athi yena hayi udlelwe imali yakhe ebank manje ufuna ulungisa le yonto. Ngimnika u100 Uthe mayibuyisa leyo mali ayibuyise sengu130. Ndathi mina awu coach angizalisi ngamali mina. Bengimbiza ngo coach engibiza ngoma wakhe. Coach angizalisi ngamali mina. Athi ayikhuleka ngama wakhe ngizenze ba uthenge idrink. Okuze kwaniphatha kakubi uma sekuvela ezigigaba zakhe okwandihlukumeza kakhulu. Ngiyibona ingane ngeyilanga iyakhala kwamakhelwane ndibizwe. Kuthi iyakhala ingane. Sho ukuthi ngaphambili beloko ikhala vele. Cha ingafiki lento ukuthi mina ngenzeka kuba ikhonta menza yona. Kuba la ngizambuza ngimi coach ndathi sapho yini ucoach ukwenzani? Hayi akulutho ma. Sapho ukwenzani ucoach? Hayi maka ngenze lutho ucoach. Ndathi okay. Ngangimnanxaki. Ngithi ndeva kuthi uyakhala ndiye kuyena. Engaqala ukukhala sokuthi sekulusuku lesithathu ekhala. Ndiye kuyena ndithi mina awukhalelani athi hayi kulutho ma. Hayi ndithule ndithi mhlawumbe ngoba vele yena washonelwa ngubaba wakhe yabo ndinibe ndithi mhlawumbe kuneyo pain yokuthi washonelwa nguyise ngoba umama sithi mina ngikhumbula ubaba ndithi naye khululeke ubaba uzophinda umbone hayi ngamnankinge lento futhi okuhambeni kwesikhathi ngale mina ukuvela lento sendiyasihlanganisa ezinto ukuthi okay yikona wayilila kuba ndathi manje ndimbiza ndimbuza kwesikhathi sapho nawe ucoach ukwenzile lento wathi mabe ngisaba ukutshela ngoba wathi uzobulala wena abulale mina uzogqibela ngami uqala qede ngomndeni wami wonke abesegqibela ngami ndathi mina awu bengeze nibulawa ngwamuntu nobavula sicela athi mabe ungaluli sokutshela ebekwenza kanjani coach athi ma abesangichaze ukuthi ngosuku lokuqala ekhumbula engibizile ndaya azange ndenze lutho ngolosuku lokuqala sho ukuthi ubeloko emhehe ukuthi makeze ngoba bekafika pha endlini ephethe ngishintsha ama chips baphathele nje banika bezizingane zami bonke ndinganaka ukuthi hayi isigebengu lesi basiloko sibaqokolela abantu asibabizela kuso siye ebholeni sikumnandi wahlehle ebholeni ingane wangabisaya ebholeni WhatsApp kwenzeni wathi andiyifunda udibe no coach mama ngisayifuna kwenzekeni mama angisahalele ukuhamba no coach mina wagcina ngiyana iyeka ibhola ndibese ndiyambuza usekuvelile lokho awusapho kanti awusangitshela ingane athi manje andisabe engene ngikwazi ukutshaya mhlawumbe uzonitshaya ndithenga izinto ukushaya mhlawumbe ontshele ngabandi mhlawumbe ayidlulisela kwaba ngaphambili sayi ke nyani ngisahlala ke ngoku ukuba indiphatha kabi lento ndibona okay uthe umefika umama Sibali ngitshela le ngathi nayi shuthi xa singaba sihamba sonke ngoba nami ayindokhi mina ukudla masengisidla kusangene kahle sesiswini andisakwazi ukuhlutha ngoba ndihlandi lokho ndihlanganisa lento lo coach ndini ayindiphathi kahle kude kube wese uba indiphathi kahle ngaphambileni wamthatha wahamba naye wayespa wadlula espa wamkhithiza umthengela into edliwayo ezimnandi leko batheba haza bathengela nje uKFC abantwana bonke wamthatha wahamba naye eVerele mafika umgundisa wamgundisa
wamsusa inwele zonke bendimguzisile istyle wamgusisa nje umchaya imbongculu yonke ngoba wathi uzobe yamthengele nezicathule ezitsha njengalamntwana ohamba naye ibhola uma esiya esikolweni baye abadibana bendlela emhlamba khona lavela khona abaniko 10 rand ethi abajabulisa ngoba ndimthanda ukuthi mina phela ngucoach andimnakanga manje okundiphatha kabi kwathiwa masahamba saya kuma social work siyile enkantolo safika savula icase uma sivula icase bathi babembiza wabuza igama lakhe ngibani igama lakhe abantwana ngokanyiso kwathiwa hawu uyena sesamthatha emhlaseni ndathi awu kanti futhi nomuntu uvele into ayijwayelele ukulala nengane encane siyivulile icase evirele kwafika i-social work kwathiwa kuzothathwa izingane sisiye ku-social work eMaganti sihambile saya eMaganti masifika eMaganti kwacela amagazi ezinganeni amale ntozana ama-results abengakabuyi ngumanxa sizohamba siyowalanda ngomhla ka-12 sizowalanda ngomhla ka-12 okwenzekileyo sahamba saya enkantolo ngomhla ka-16 mhla 26 sahamba saya enkantolo sifike ngo-8 okundiphazamisa kakhulu masifika ngo-8 sahlala kwaphuma umuntu ongubhuti oloko ebiza abantu lokho ebabiza engena usuka abantu bangene ndithe ndihleli ngasemnyango njengobhuti lo ndibone uphethe amadokode intombazane endiya iloko iwapakitsha iwabeka uyafunda kuzothi kugqibele ngibone iphepha laleyangane leya kasibalo utheme iphakamisa ile nto zali dokode ndathi noma kuthiwa i-writing emntwana ndiyazi kamhlengi le writing pha kuthathwa iphepha lifakwe kwi-envelope ebrown nekuthiwa ifile ifakwe awathatha awaqonda ukuthi awabeke hayi sihlale kuzophuma futhi omnye ubhuti athi lo bhuti usecurity athi icase siqula ngokota zoqula ngokora to 12 sithi thina awu kade sihleli lapha ngokora to 12 wantoni no ayisihlali singamnankingi sithe sihleli kusuka ubhuti bese hamba nabo abangama forum bathi bacela ukubuza ba kanti isikhathi songena ngubani la kuthi buza ba umuntu okanjani lo nize ngaye la bese yachaza umuntu okubhuti ukuthi hayi cha umuntu one case yezingane wazirapeayo kuthiwe ena umuntu ubiziwe sephumile okwasikhalisa kakhulu yiloko nje ukuthi ubizwa kanjani umuntu kuthiwe uphumile ekhaya sibizwe thina abazali besingane thina sihlukumezekileyo emiphefumulweni abantu bethu bayanayinwa ngabanye abantwana bathi mxa ngababona ukuthi ucoach akadlali uyalenza ucansi bokusho ezinye ingane zisho ezinganeni sithi ziyalenza ucansi okundiphatha kabuhlungu ngoko yiko siza lapha sifuna nisize mhlawumbe khona lapha ngasisiza khona sibe nobulungiswa sikwazi ukuthi siphole enhlizweni yabo boy ushap Yeah. Nangoma thu coach la khona nenza yona Biqinisa beloko esilanda kasilanda bese lokho sisicelo somlalisi konke afuna sifundisa zona amaculo lokho siyake nathi bese mva lokho ngolungisunga muze ngenza lento ngathula bese wathi kumina makingasho uzobulela abazali bethu abulele nami bese ngathula ke nami bese lokho senza lokho into sithengela lokho sithengela ukudla izinto ezimnandi kusiya nathi namagcina sengayike bese wacela kumama mfuthu acela ngibuyele lokho ngumama ngincenga nami bese ngaya ke bese ngicina lapha bese ngisuka lokho engenza lento ebejolo senza so ejolo sigeza asigeza bese mva lokho athi masifuna amaculo bese siphuza amapilisi asiphuza metro phuza namaphuzisa thu bese siphuzise mva lokho bese siyalala konusungeza ukhulunga izinqo zabi ngingawazi mangibosha ngiphuma amanzi enqweni amapilisi anjani la uniphuza wona ngathapish amangaki amancane amakhulu amancane ya lezi zinto abenifuza namaculo amaculo esonto belani bebangaki kuyena manje lapha la mina bejwayele ungenza ngingedwa awubengekho abanye yeah umalume bengekho naye bejwayele ukemsebenzini ngene night la hlala naye yeah nisana babili naye yeah lento uyenza kangaka usuku bodwa noma wenza kanje mhlawumbe koze into suka bod wenza kanye ngosuku noma yenza kanye ngosuku lokho yenza njalo gcina nami bese kulento uzama siya bekhipha amaqiniso abanye nami ngakhipha iqiniso lami
Yeah. bese ngashona. Okay. Esikoleni unjani? Akuphazamiseki? Ngaphazamiseka kancane. Izinto ezingane zenza ezingane. Eklasini kodwa abakwazi abanye. Yeah. Abakwazi abaningi. Okay. Yeah. South Africa kunzima nabazali nje kunzima. Uyayizwa nje lento ukuthi ke njengendlu eminyama mhlambe izinto ezikanje izinto esingayijwayele. Sizokwazi ukuthi sibreak le gap yokuthi ingane zibe close sikwazi ukuthi to get through abantwana nikwazi ukukhuluma nabo. Ngoba nabo bakwazi ukuthi abantwana bakwazi ukuthi banitshele makukhona okubaphethe kabi. Ungabe leso sikhathi siyayinika iningane ukuthi anytime sikwazi ukukhuluma nathi noma mhlambe ithina kuphela sikwazi ukuthi seyehlise sifuna ukukwehlisa kuzona ukukhuluma noma ngokuthetha. But ke ngoba uyabona ukuthi la bekunzima ukuthi izingane zikwazi ukukhuluma kubazali ngoba nakho ziyathreatenishwa ngapha ukuthi zizobulawa nomndeni uzobulawa zona gcina seyivikela umndeni wazo ukuthi kusafarishe zona kulo muntu ophila uyaqhubeka lo muntu inflicta le pain inflicta le sexual again abuse ukuthi uyaba rape and still ngoba lokho ethi kuphela ngizobulala abazali beni mangena khuluma angazi mhlambe we need ukuthi ngibhekwe lento kanje ukuthi siyakha kanjani le awareness ukuthi izingane zikwazi ukuthi zikhulume nathi zivuleleke. Mama siyabonga sizobulela sibone ukuthi silela kanjani mama. Yebo. Siyabonga futhi siyabonga. Siyabonga Nkosi futhi. Siyabonga. Siyabonga. Cela kumukela umzali wesine nomntwana wakhe naye uhamba naye shothi nje sekumzali wa number 4 nomntwana nawo ka4 ababhekene nalesimo lesokuthi izingane zinokubezwa umuntu owukhocha wabo ebebethemba ukuthi ke uyayiqeqesha izingane ngapha kanti akagcini ngokuyiqeqesha egroundini nangokuyifundisa amaculo esonto but usegcina sedlulela ngale unokubeza izingane. Sawubona ma. Yebo sanibona. Kunjani ma? Ngiyaphila. Yebo ngombani? Umamzo wakigaba. Kekapha. Yebo. Khona ko hotel. Yebo khona ehotel. Yezwe nimkhulukude la. Yebo. Yebo. Na mama ubhekana lenkinga le. Nami ngibhekene nayo lenkinga. Kangangokuthi ngalelo langa kuthiwa nangukhusha kutholakala ukuthi unubeze ingane. Ngabe ngangingenakho ukukholwa ukuthi kanjani kodwa futhi ngabe kwabuya umqondo othi angeke ingane zishinte kanje kukhona okonakele inganeni. Ngale day yayenzeka leyo nto eyami ingane yabe yayivele yayingasahlali ibigogo ngoba ibithi uma ngiyibuza ukuthi indaba ishile endlini ibilokhu ngithembisa nje ukuthi iyabuya ifika ithatha imali yokugibela ithi iyabuya kanti bese kuvele isisaba ngoba bekunesimo esikanje. Bekujwayele ukuthi abangani bayo bafike bamfune bese ngiyasho ngithi mina hayi akekho. Hayi akafundwa ithina ufunwa ukhosha ngithi mina hayi akekho. Kodwa ke kuthe makuvela lesimo ngase ngithi kukhona vele okurongila bengeke ashiye endlini ngale ndlela ashiye ngayo njengoba sekunamasonto awu2 engekho endlini efika athatha imali njalo abe ethembisa ukuthi uyebuya bese angabuyi. Ngase ngithi gogo usibanibani ngiyamdinga sifuna sike sixoxe naye kangangokuthi sambuza waphika ukuthi wena kulento evelile wena awukho yini kuyona. Athi hayi ma akwenzakalanga lutho. Kodwa futhi ekushiyeni kwakhe mina azaye egogo ngeke ngabona ama-underwears akhe ngaze ngathetha ngathi mina wena uphathwa isiso esinjani leso ongasizwa ama-underwears wakho abeso kanje. Athi yena hayi ma kusuke kuyisiso nje wahamba sibanga ukuthi ngithe mina akawasha. Hayi ke mase kuvela into ekanje bese ngiyabona ukuthi lama underwears la kusho ukuthi bevele esho ukuthi
kukhona okungalungile ukushaya amanzi. Ngithi uyabona-ke ngoba uyaphika abantu abenzeka into ekanje kuthiwa bazofa abenziwe ulokhosha wenu. Hayi, asho ukukhala. Ngithi mina wena ukhalelani ngoba wena uthe wena wenziwanga lutho ukhosha wakho. Akhale. Kube yibla esesho khona ukuthi hayi ma kwenzeka. Ngithi mina kwenzeke nini? Abe sethena uJuni. Ngithi mina kanjani sinabo kube uJuni kuvela manje? Athi ma bengisaba ukusho. Ngithi mina bekukuphi? Athi ma siye sahamba esibizile senza iBible study. Sesuka wathi asihambeni siyokhana umoba. Saya emobeni sakho umoba. Masifike emobeni wathi masikhumule. Ngithi mina nakhumula nani? Uthi ma wayesabisa. Sakhumula wagcoba i-cooking oil. Wasenza kanje. Wafaka into yakhe ey'nqeni zethu. Hawu, bekumhla kabani? Athi bekumhla 9 besingakabhali ma bekusa early. Ngizizwe ukuthi ke manje ngiphela amandla angazi ukuthi ngizoqala. Ngithi kodwa ngazile ukuthi vele umngani wakho awuhlukani naye. Bengeke vele isitori esikanje wena usale ngoba abangani bakho laba. Ayike kube yila sengiqala ngisukuma khona ngiya kovula icase eVerulam, ngihamba ngiyokoma kuMagandi kucheckwa ingane. Kodwa nje okungiphathe kabi yiloko ukuthi singagculiseki sithi icase ingahambi ngale ndlela besiye kuyona. Kangangokuthi sabuya sihlukumezekile, inhliziyo zethu zibhlungu, silimele ngisho emoyeni ngoba sasiloko sikhona. Kodwa manje sekuthiwa icase esekuyona ingenile ngo-8 kodwa ngo-8 besivele sikhona. Ilapho nje esazi imoya yethu isiphakama isiphezulu sikhala sizwe ukuthi nje sibhlungu sihlukumezekile singabazali sihlukumezeke nanomphakathi. Akuzange nje kube mnandi. Mina nje ngikufisayo ngifise ngathi bengenza ubulungiswa kungabi khona la kuthiwa isigebengu siphinde saphumela ngaphandle sibe senza into ebuhlungu ngake inganeni zethu. Asazi mephumela ngaphandle ukuthi thina siphephe kangakanani. Yileyo futhi into esiphinde siphathe kabuhlungu ukuthi umuntu owenza into ebuhlungu kanje mangathiwa nangu ingane zethu zingaphinde zizizwe kanjani, zingaphinde yiphile yini. Kulezi insuku uyizwe ukuthi umuntu wenzakele utholakale futhi esengasekho eseshonile. Phela kuloko okusabisa izingane zethu sibonge nanokuthi ayikho ingane ekuthiwa itholakale mhlambe isendaweni ethize ishonile. Sibonga kakhulu nje nalokho. Yebo. South Africa bakhala ngabulungisa abazali ey'nganeni zabo. Benhlala ukuthi iy'ngane zinokubezwa umuntu ocoacha. Boy, shala qa. Kunjani? Hamba kahle. Ushap? Ya. Ufuna grade ba? Grade 4. Okay, kuyafundeka esikoleni? Ya. Okay, wenzani ucoach? Nabo mama bekhala Ucoach umuntu odlalisa ibhola ophinde sifundise iBible study. Elinye ilanga ngathi engibiza wathi asihamba sokumoba. Sahamba sokumoba. Kodwa lapho ucoach wathi angikhulule ibhlukwe. Bese kodwa lapho angigcoba ucoconut oil ey'nqeni zami. Mese wafaka itotolo zakhe ey'nqeni zami. Akasho ukuthi wenzani? Ya. Nawe uyasaba ukumbuza uyanisabisa manje? Ya, uyasabisa. Nomuzwa ubuhlungu awukunzima ukuthi umtshele? Ya. Ukwenza ikhathi engaki lento kwena? Kodwa. Okwenzeka kodwa? Ya. Akaze aphinde akwenza? Ya. Uma uyendlini encane kunjani akubuhlungu?
Kubuhlungu mengitholetha amakaka amaphuma negazi. Ingane ilimele. Okay boy. Hey South Africa, izwe lethu libhekene nesimo se-GBV nokuhlukumezeka kwezingane nabantu besilisa. Uyayibona le njengoba ngeke ngasho eqala ukuthi siyaqala ukwenza ikesi enjengale. Yes khona siyazi lento yeSodom ikhona but ke ubuyibukela kude nasejeleke into ekhona ke ejele yenziwayo. Le eyingozi khona ke leyo ukuthi ngempela ngaphandle ke manje masiyenzeka emagcekeni ekhaya ukuthi ingane izokhishwa ekhaya umuntu enimthembayo ngoba nakhe efike wathi ingane zenu uyoyiqeqesha ingabe ibhola engabe yini ayiqeqesha ingane nimthembe ngoba uyamuzwa umama ukuthi waqala wangakholwa ukuthi lento abayisho kuyena ucoach eyiyona yini ke njalo ikhona ukuthi indlela bese bemthemba ngayo ngezingane zabo. Ayi South Africa kulukhuni mhlambe nawe lapha ekhaya uhleni ngane mhlambe ingane yakho nawe nesimo esikanje. Asisho ukuthi bonke abantu abathatha izingane besemabholeni beqeqesha benze izinto enjengalezi kodwa ke sikhona le khohlakala esingazi ukuthi naye ke wayengena umoya onjalo because sometimes abantu abenza izinto ezikanje ukuthi nabo bakhuliswe ngezinto ezikanje nabo badlule esimene ezikanje banokubezeka nabo lento isisegazini kuyena ukuthi nje kufuneka labantu besilisa especially izingane uyazi ukuthi izingane zidotshwa ngani njengoba thina masidobo ofishi sisakhula kufuneka odobeni bekhona okufakayo uzophosa emanzini ke ubone mangabe eshawa ukhokho ukuthi hayi sibambekele inhlanzi idonse naye uyazi ukuthi yini ingane ezithandayo thenga izinto ezimnandi oncamncike konke lokho KFC ama chips sikhona ukukhekha izingane lokho kulukhuni ngeke ke ngande kakhulu kanza kwethu njengemlomo webhakede but ke sizozama ukuthi sibalekelele okunye ngiveza ukuveza khona ke ilokho ukuthi le ndlela ngisho ukuthi abantu kuclear ukuthi abazi ngomthetho yezinkantolo namaphoyisa ukuthi kusebenza kanjani. Sengizwile izikhalo zabo but la engikhona mina ngiunderstand ngakho ngiyabona ukuthi ngokwenkantolo khona vele inkantolo yenza umsebenzi wawo uneyazi ukuthi business as usually ukuthi vele bengaphakathi umuntu uyabizwa azo attend enkantolo ashawe ngeremind abile ngaphakathi ejele but ke lokho ukuthi ke ama victims no complainant baziswe ngoba uyezwa ukuthi ukufika kwabe enkantolo behlala ngaphandle babohle ukuze kushona ilanga kanti umuntu kade biziwe because phela kufanele kubuza ngaphandle bakhona beze eceleni likaSibanibani kanje ukuze bavele babe khona ngaphandle bangene ngaphakathi njengoba behlele ngaphandle kube nje forum azange isuku umiyobuza ngaphathi enkantolo kwakuze bahlale kuze kube nini lokho ukuthi kubalekile ngempela ukuthi lezi inhlaka zomthetho zikahulumeni azibazise abantu ngamalungelo nama processes ukuthi zisebenza kanjani ngoba njengamanje abakhala ngakho bona uyakuthola ukuthi into encane nje yabo ekufanele ngabe ukuthi la engahlangani khona yes usangaphakathi remonde ngaphakathi iphela yakayithuli but ke umphakathi la ngaphandle nabazali bayakhala ukuthi abazisi ukuthi kuqhubekela nenkantolo office leyo irresponsibility kamseshi ophethe icala uma ngayona ke naye bakwazi ukubuza kumshushisi ngoba bane access nawo ukuthi bangene babuze ngecala lezingane zabo kanti nama social worker osonhlala kahle nabo kuyafuneka basondele kubona because licala lithinta ama minors yibona ofuneka babe khona ukuzolekela enkantolo nezingane bakwazi ukuthi badlulise information kwifamily ukuthi hayi icala lihamba kanje but njengamanje it seems ukuthi abazali ba lost abana information because akekho batshela kwenzakalani kodwa ke sizozama ukuthi siba assist closeke leyo gap leyo ukuze wonke umuntu adlale akufuneka iphathi yakhe kufuneka idlale adlulise information babe up to date ukuthi icala liqhubekakalani okwamanje sicela ukuyibamba neSouth Africa siyabonga nisela kahle emakhaya.